Inhliziyo yazi indlela part 13. NguLwesihlanu phela namhlanje. Uzoqhamuka ehamba nabangani bakhe bempela, abangani abanjengaye. Maye ngempela uthwele nzima. Sahamba isikhathi kungaqhamuki uNokuthula, lahamba nelanga. Baya beya bencipha abantu abaphuma bengena ngesango. Hayi ukuthi babengasekho, babesekhona ukuthi nje base benciphile. Umlungisi wabona ukuthi mhlawumbe sekhona abamhlebayo nje, abambone isilima njengoba lokho emela. Asuka aqhele esangweni, abuye abone ukuthi lokho akuzomsiza ngalutho, akuzukwenza ukuthi lapho ekungabe bambone isilima bakushintshe lokho kubona kwabo ngoba nakhe seqhele esangweni. Futhi mhlawumbe lokho kungusisusa endaweni angabona kuyona uNokuthula kahle. Akabuyele endaweni yakhe, nokho angasheshi ukwenza lokho, athi kuma kancane. Ayikho manje into ayenza ngokusheshsha, umoya uphansi ngenxa yovalo osheshisa isifuba. Uthe nje lapho esethi uqhaza ngenhla komgwaqo wokugcina ukuze asuka aphindele endaweni yakhe yasekuqaleni, wabona kuzintombazane enhle empofu, inkankwa ngabafana ababili, beza kancane betenda. Lapha amehlo akhe ehlala nje kule ntombazane, akazange ngabazi ukuthi lo nguNokuthula. Wezwa kuba buhlungu inhliziyo, kube sengathi izoma. Ahambe kancane welomgwaqo egudluka ngalolu hlangothi lomgwaqo uNokuthula ahamba kulo nabafana bakhe. Afike ame ngaphesheya, ancike esigxotsheni sikagesi, abuke uNokuthula ngokubantshontsha. Behla njalo-ke uNokuthula betenda kuxoxwa, babengabantu abajabule, abangahlushwa yilutho. Namba behamba beqonda ikolishi labo elihle. Kusobala futhi ukuthi bafunda kahle baphumelela, abazali babo babakhokhela, bananemali yabo eseceleni ukusijabulisa. Nakho manje betenda bengahlushwa yilutho. Yena mlungisi nangumile la uzoncenga, uyahlupheka. Kulezi zinyanga nje ugqinqa izwe lonke leli efunana nomsebenzi. Athi lapho esekwenzile konke lokhu kuqhathanisa kumlungisi, abone ukuthi ngempela kalutho into azoyithola nje la kuNokuthula wedelela. Uthe esegxile kulo mcabango wezwa uNokuthula nalezi zinto ezibili behleka kakhulu, bafa impela ensini. Lokhu kuhleka kwenzeka lapho besanda kudlula nje maqondana naye. Awu, wavele wabona umlungisi ukuthi limshonele. Ithemba lakhe lawa laphela nya. Kuhlekwa kanjena nje kuhlekwa yena. Wabona umlungisi ukuthi kusho ukuthi akekho ngempela enhlizweni kaNokuthula. Wababuka baze bayongena ngesango. Lapho sebengenile wathatha izinyawo zakhe waphindela kubo. Ilanga laselishonile, lapha la lishone khona sekubomvu, ukwakhombisa ukuthi lisanda kushona. Umoya wawusushintshile ungasashisi njengasemini. Kwase kuzwakala amakhaza kaMeyi kubanda nje kumlungisi, kwase kubanda nangaphakathi. Wayesegodola esephelelwe luthando, wahamba waze wayofika ekhaya. Kodwa kumangalisayo nakuba engasenathemba umlungisi, esezizwa futhi engasasithandi, esephelelwe luthando. Akuzange kube khona enhlizweni yakhe okumenza azonde uNokuthula. Kepha nakuba kunjalo futhi wawusumphelele umdlandla wokumlandela. Wayesengene ukwesaba ukuphoxeka. Naye phela wayezithanda, wayengeke akuthande lokho ephoxeka kanjalo, ephoxa uNokuthula. Wonke umuntu uyasithanda, wonke umuntu uyahlabeka uma uthando lwakhe lungabuyisi. Kwakubuhlungu umlungisi. Ngazo lezo zinsuku umlungisi wafuna ikheli lasendumiso, wahlala phansi wabhalela uNokuthula. Nokuthula, sengizama ngawo wonke amandla ami ukuba ngikhulume nawe. Ngichazele ngothando lwami ngawe. Ungalile lapho ngikhuluma nawe, awangavuma. Ngizamile isikhashana futhi ukuthi ngithole ithuba lokukhuluma nawe. Akuzange kulunge. Kusobala kumina ukuthi angisoze ngithole. Hayi manje futhi mhlawumbe nanini. Engithanda ukukutshela khona kodwa Nokuthula ukuthi lokhu engakutshela khona kuyiqiniso. Kuyoba kuhle ukuba ukholwe. Akekho futhi emhlabeni umuntu oyakakuthande njengami. Ukholwe nalokho. Kepha noma ungakukholwanga angeke kushintshe uqiniso bakho. Ngikufisela ngenhliziyo yami yonke impilo enhle nende eyokwanelisa. Sengathi uhambo lwakhe emhlabeni lungebe namathunzi. uSomandla onolwazi lonke oqonda kwezinto nokuphetha kwazo akwenzele izinto ezinhle, akuvikele kubantu ababi. Ungakhathazwa umuntu, yimo osithubayo, Mlungisi Mathunzi.